Ngemuva kweminyaka cishe ngama-20, imindeni yezisulu ezabulawa kwamaphumulo isakhumbula njengayizolo okwenzeka, nomsindo oqhuma kwezibhamu ngesikhathi kubulawa abathandiweyo bayo. uThandeka Sokhulu wayesekhaya lakhe ngesikhathi kudutshulwa umyeni wakhe uLindelani Buthelezi emkhankasweni owawuholwa uphiko lweKhathomena. Emva kwalokho mabesishaya isicapha yena bese vele ephakamisa izandla aphenduka abheke ngakumina aphakamisa izandla banika umhlana. Kwathi ke emva kwalokho kwamasenzi kanjalo kwase kuba ukuthi bangena bona ngamajubane oyedwa ngena ngejubane weza ngakumina. Emva kwalokho bese kwase kuba ukuthi ngase ngizwa sekulokhu sekukhona isibhamu esidubulayo. Sadubula amahlandla ngaphezulu ka1 noma ngawazwanga ukuthi amangaki. Yonke imindeni ichaza ngezigameko ezahlukene kepha ezaba nemphumela efanayo. Kwathi ngo-22/3 kwafona abantu inamba engayazi efonini. Wayesengiyikusile etohweni senginespaza, ngangisespaza ngaleso sikhathi ngena le call. Ngacishe ngangayibamba kanti omunye wabo labo wabembulala sebemnikeza inamba yabo. Ngezwe ngimase ngithi halo uyena. Wathi sengiyavalelisa kuphelile ngami ngathi mina hawu kanjani kanje. Ngathi mina kanjani casha wathi akusekho. Ngathi ubani wathi amaphoyisa kaMaskito. Kwaba sekuphela kwakhe. Baze bamthole nomngakhe amlobolayo ebelethe umngakhe. Bafike bathatha ingane bayijikijela phansi oyinqaka umngakhe khona lapho ngoba eyiphethwe umkhonyana wakhe ingane. Ile sihlukene isixoxa sebhlungu ngaba angazi uyilanda kanjani lento. Isigcawu sikaNkabinde sezwa ubufakazi bezinsolo zokuthi kwaba nokushintshisana ngemali phakathi kwenhlangano yamatekisi iKwaDukuza Taxi Association kanye namalungu ophiko lwamaphoyisa aseKhathomena ukuze kuhlaselwe abanikazi bamatekisi bakwamaphumulo. Le nhlangano iyaziphika lezi insolo. Asinalo iqiniso lalokho ngoba ubuholo babukhona. Sasingeyona ingxenye yabo. Kodwa esineqiniso lakho nje ukuthi siyayikhilelanisa thina siyinhlangano yakwaDukuza uStenga Taxi Association. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luqinisekisa ukuthi lamacala azobukezwa kepha sikho isiqiniseko sokuthi kuzoholela ekushushiseni. Nakuba imindeni isilinde ecishe iminyaka engama-20 inethemba lobulungiswa nokunxeshezelwa.